ukumbonga nje andenzele kona wavele wandinika okungaphezulu bengisaqeda ukumbonga nje andenzele kona wavele wakuphila okungaphezulu. Amen bangcwele, amen bangcwele. Lo uthethayo ngusakhe wakwaMakhoba efani. Nami ndisindisiwe, izono zam ndixolelwe. Bangcwele, akho nto ndizanayo ngaphandle kokubulela amandla kaYesu. Amandla kaYesu ininzi mani, Thixo ndenzele yona mani. Ndilapha nje ungenxa yakhe. Ndibulela amandla kaThixo ukuthi bona undigcinile ebudeni kweveki kwade kalapho. Abanye abantu abakwazanga ugqiba iveki, bebeyifuna beyinqwenela, kodwa bakwazanga bona. Ulinda uThixo kwathi kozine umanye endivusa kusasa. Bulela kakhulu amandla anjalo. Bulela kakhulu uThixo ngefemali andinika yona. Ndiyabulela kakhulu. Ndibulela uThixo ngabazali andike bona, abaninzi mhlawumbi abanye abanabazali kodwa mandizelwe inceba ndanabo abazali bobabili. Ndiyabulela uThixo ngaloo nto. Bangcwele, ininzi mani, kodwa ndiyambulela uThixo. Xa ndimshiya bangcwele andikhumbuli mani, kodwa bendikhe ndafunda ivesi apha evekini, kodwa ndisakhumbula uba yini. Kodwa ithetha ngobutyebi, ubutyebi obusemhlabeni. Caba obutyebi busemhlabeni bungathathwa nangubani na aphinde abuxuthe.